Ya bafowethu, yekeni lento yokunikeza amantombazane imali. Inibizela amabhadi leyo nto. Iyiqiniso impela le nkulumo ethi imali edlozi, noma amadlozi engayazi imali kodwa-ke konke okuyinzuzo kungokwabaphansi, okwabadala. Uma umuntu ebusiseka efemelini, loyo muntu loyo ubusiselwa ukuthi avale ihlazo sonke layikhaya. Bese kuba khona abafowethu abanye umuntu uma ehola athathe imali anikeze intombi ingekho i-reason ebambekayo, ngoba wezwa igama lesiNgisi leli elithi allowance, usefuna ukuzenza-ke manje uRamaphosa. Bafowethu, idlozi lilodwa, nginihlebele nje indaba yedlozi nesidalwa nomuntu noNkulunkulu nawo yonke nje nomzali. Umzali uma ekuzele bese ekubona uthatha imali unikeza umuntu angamazi nokuthi nihlanganisani, nawe ongazi nokuthi-ke lo muntu lona uzovuka eyini yakho kusasa. Laba bantu baye bengaphatheki kabi, ngikhuluma mina ngomuntu okuzele, you understand? Kangakanani lo muntu uma engasekho la emhlabeni? Uya-understand-a? Uzoya yini kuye uyocela, ucela imali, baba cela ungivulele izinto zimnyama kukhanye ngifuna imali, one, two, three. Uzokunika yini leyo mali wena uma usuyitholile imali uchomele abafowenu unika imali intombi? Idlozi lizokunika yini leyo mali? uNkulunkulu uzophinde akunikeze yini leyo mali noma leyo nzuzo? Uzoba nenkinga. Kunabantu esiphila nabo abasiphilisa kabuhlungu, umuntu ophilela ukukuchomela, umuntu onganqeni ukukufonela akutshele ukuthi mina mfowethu ngiphumelele nginemali, kodwa loyo muntu akaze akusize, nibe nizalwa nonke ubaba nomama. Ibuhlungu leyo nto leyo ngoba lowo muntu ufana nesihlahla esiqhakazayo. Isihlahla masiqala ukukhipha iy'mbali, yes, ungasihleki leso sihlahla ngoba awazi ukuthi sothela kangakanani. Uma usuphumelele wena ohlekwayo, kuye kuvame ukuthi-ke manje kuthiwe uyathakatha ngoba kusuke sekubonakala i-revenge leso sikhathi, kanti lutho. Eyami-ke i-advise iyodwa, uma kuwukuthi uke wabhekana nesimo sokuthi uyachonyelwa, uphiliswa kabuhlungu abantu abathile abanemali basefemelini, keep trying, kolunga. Uma sekulungile ungabi isiyoyoyo, musa ukuba isilima-ke manje usufuna ukuthi-ke unelise wonke lo muntu ubone ubabonise ukuthi kuphilwa kanjani. Le nto abakwenze yona ungasebenzi, benze yona nawe uma ususebenza. Ngishiso yini nalokho? Bafowethu, umuntu uma engena-balance umfundise ibhayisikili, asikho isidingo sokuthi umbambele isihlalo aze ayofika la aya khona. Umuntu uma umfundisa ukugibela ibhayisikili uye ubambe kancane, uma ubona ibhayisikili seliyahamba bese uyamdedela ukuthi uyawa noma wenzenjani la aya khona, awuhlangene naleyo nto. Umuntu uma ekunikeza i-pressure yokuthi hlukumezeka, uyakulola lo muntu lona, uyakushisa ukwenza ukuthi kuphume lento okuthiwa u-pure, ya-understand? Uyakushisa lo muntu lona, ukhipha unqo kuwe, uyakuqinisa. Uma usuqinile musa phela nawe ukuzithambisa, usufuna ukuphila impilo ongayazi, phila yona le yokuqiniswa, yona le oyijwayele abakufundise yona la ekhaya. Uma usunemali nizobona izophela lento yokuhlukumezana nokubukelana phansi, nibe nizalwa umama munye, niphume esendeni linye senibukelana phansi. Ingamanyala leyo nto leyo. Uma kukhona umfowenu ongenazo iy'mpahla zokugqoka, yini enzima ukuthi ukukhulumisane nomfowenu, bafo woza mfowethu, ngamane umbhadalise ngokuthi akwenzele okuthile, you understand, but ulivale ihlazo lomfowenu. Ingamanyala lento yokuthi uzojatshuliswa ukuthi umfowenu akanayo into yokugqoka, umfowenu uhambaze ugqokile wena, ubonakala kangcono wena ukuthi u-rich uma uhamba nomfowenu. Ingamanyala leyo nto leyo. Akekho umuntu owake wabonakala rich okanye akekho umuntu owake wabonakala engcono. phambi komfowabo ohluphekayo. Kunalokho thina sibona ubuthakathi nobuphixiphiqi nokunganakekeli abantu bakini bendlu yakini. Ingamanyala leyo nto leyo. Uma uwumuntu kuqala abafowenu, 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 ngiyababona okhule nabo, but abafowenu, abosendo, yabona abafowenu ibona abantu okumele uhlale nabo kukubi kukuhle. Ubona imizi nje iphenduka amanxiwa, yiyo leyo nto leyo ukuthi thina njengamanje angazi noma abazali bethu abasifundisanga lento yokudla ndawonye, I don't know, ngoba iy'ngane ningayiyeki nalento yokuthi iy'ngane mazizelwe zikhula zisencane ekhaya, niyidlise ndawonye. Ibalulekile leyo nto leyo, zizokwazana le idla insila yalo, lo adla insila yalo, lezi ngane ngeke y'hlukane, ya understand? Akube nesitsha esisodwa iy'ngane ziwu-10, kube ney'tsha ey'mbili nje zesishebo nophuthu, kuphelele lapho. Odla kancane uzozibona, bafunde ukunakekelana, bazane bodwa ukuthi lona udla kancane, lona uyashesha, lona uyenjani njani, bazofundana. Noma ungasekho emhlabeni wena mzali uzolala in peace, ngoba enye into eyenza ukuthi ubuthakathi bungapheli yiyo lento yokuthi nisaphila ninabazali nisibonisile ukuthi nithanda bani kithi, nasibonisa ukuthi ubani animfuni, kuze kwenza ukuthi abanye abazali, abantu abadala ababazali bakhuluma umuntu acabanga aze aphumisele ecabanga umbhedo, esho ukuthi mina ngithanda ubani la ekhaya. I-wrong leyo nto leyo, izokunikeza inkinga kusasa because yona le ongayithandi izovele iphumelele, ife leyo oyithandayo. Uthi uyakhuluma ngikukhumbuze ukuthi mama wathi awungithandi wena, thanda lo wafa, hamba kuye. Leyo nto leyo imbi kakhulu. So bafowethu, iy'ngane uma nizikhulisa noma ungayithandi ingane ungayibonisi, ungayibonisi, uzoba ne-problem kusasa, uzovuka uyithakatha le ngane. Uma uthi umfana izovuka ithathe umfazi ngoba ifuna uma wayo, ifuna uthando le ngane. Uma uthi intombazane izohamba iyokwenda ikushiye ngoba wena wayibonisa ukuthi awuyithandi la ekhaya, uyayikhetha. Sure, sebenze ingqondo.